Amafutha namanzi kusetshenziselwana ebandleni lamaNazaretha uma sishona emuva. Ngonyaka ka-1913 lisungulwa leli bandla. Izibhedlela zazingekho njengamanje, kodwa kwakuba khona amatende lawa anesiphambano esibovu. Izibhedlela zifike ngonyaka ka-1818 eSouth Africa. Nakhona lapho bezi-athendwa abamhlophe ngoba besicindezelekile thina. Ngaleso sikhathi leli bandla likhona ngisho ubaba uNelson Mandela wayengakaboshwa. Kodwa ngaleso sikhathi babeza umzabalazo ukuthi sigcina sikhululekile. Ngakho-ke thina abantu abamnyama sasikholelwa ezinyangeni, sibhenyiswa imithi, senziswa zonke izinto ezingalungile. Sichatha, siphalaza, sazi zonke izihlahla, sazi nebozo ukuthi liyasebenza ngoba sasinale belief nje uNkulunkulu asinike yona. Kancane kancane nje waphathwa ikhanda sowubhenyiswa inyamazane. Ngakho sasikholelwa emithini thina. Indaba yokuhamba izibhedlela noma amakliniki sasingayazi ngoba vele sasinganazo. Okuzongifakazela o-anti bakho nomkhulu bakho noma bakho abashawa i-HIV baze nakhona bahamba bayothwasa sezikhona kodwa izibhedlela. Kuyangifakazela ukuthi izibhedlela sasingenandaba nazo. Namanje basathwasa abanye. Ngakho-ke ngawo lo 1913 ubaba uMqalwendlela esungula ibandla. Le technique-ke noma le process yamanzi novaselina kwakungakabi-ke uvaselina, kwakuwamafutha enye nje ibrand nami engingayazi ayekusetshenziswa ngaleso sikhathi. Ngakho-ke uShembe wase esebenzisa wona lawo mafutha wawabusisa. Ekuthathelaphi lokhu? Asiye eBhayibhelini. Uma kukhona ogulayo phakathi kwenu makabize amalunga ebandla amkhulekele amgcobe ngamafutha egameni leNkosi. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. iNkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Bese laphila saka iNazaretha elalisebenzise amanzi kaShembe namafutha kaShembe. Saqala izinyanga saziyeka kuleli bandla. Bungayi ngisho ekliniki uma uphethwe ikhanda, ubungayi kadokotela. Lezi zinto besinazo izinto ezilapha thina ngaphakathi ebandleni. Besingasayi ezinyangeni. Ubuphuza amanzi abusiswe uShembe, kuqathake idliso phansi. Kwenzeke konke ngamanzi namafutha abusiswe uShembe. Lamanzi owakhe emfuleni ngakini noma tap water ozikhele wona empompini, ubuye nawo uzonika yena emini kaBha. Akayi nawo ekhoneni elithizeni athi ngiyowabusisela khona ekhoneni, ngiyowabusisela endlini. Cha, uwabusisa phambi kwakho, phambi kwabantu. Futhi akana product yakhe aziproducele yona ayiconsisele emanzini akho. Cha, ufaka umunwe wakhe kuvaselina, afaka umunwe wakhe esigubhini lawo manzi bese ayabusiseka. Lokhu kwaziwa abantu aba-over 1,000,000 kodwa bayakugxeka lokhu ngoba abakwazi ukuthi bekwenziwe lani. Kodwa le video ngiyenzela ukuthi abantu bazi, ba-understand ukuthi uShembe wakusungulelani lokhu. Lokhu akukusha kwaqala ngo-1913 kuze kube manje. Leli bandla lineminyaka ewu-112 years laba khona. Wonke lamasonto afikayo asazenza into esebenza ngamanzi namafutha. Iningi lawo bakopele kuleli bandla lamaNazaretha.